uyabona emzimbeni ayinonophali kanti udlomzwa ngedwa unoma ngasebenza noma ngayihola le mali angiyitholanga kahle lo msebenzi angiqashwanga ngendlela iyo abanye benza interview mina ngalala isikhathi bashatana beshatanela imali hayi uthando isikhathi bolo umuntu akayithandi le ntombi ilotho uthanda imali yayo hayiyo uzosenga uthe ngijezi elinobisi wena ushadile kanti uyideli kuyasengwa isikhathi isikhathi siphila wena ungalahla umfazi umlahle lithakazali kanti ingane ziyabunjwa njengeinkomo zodongoyini obuthi ixophayo abanye besifazane nxa isikhathi siphila kuso bashada lamadoda la ngathi ayathithiza uthi uyayithanda kanti uthanda ubunokwe bayo ufuna into azogijima la ngiyabonga mfundisi ushada ngoba ethanda kanti ufuna isinoko athi ngifuna lesizwe hash ufuna istash azode sesixhumisa xhuma yehla xhuma isikhathi isikhathi khona amadoda azokuzalisa nje awondli umngayo uzala unyaka nonyaka inkomo ziyohlobo kodwa ondile nezingane ayiphili kahle indoda yondli yamthathela ukumzalisa hayi ukuthi yamthanda noma ingafa lenkosikazi imbongolo kade ayithathela ukuzolayisha amasaka kanandaba naye uzonoma ekhuluma ngifuni nezingane mina ngifuni ngezingane zami mina ngifuni ngezingane asho lutho mina ngifuni ngezingane zami angifuni lutho umuntu angakwenza ngokuthi hayi ngezingane zami ngasangifile ngezingane zami angifuni mamnteka engeke ngimele angamana hambe angifuni ngezingane zami asangathandwe wazokhiqiza umshini mama bhande awo esehiqiza bawubeka eceleni ufuna umshini omusha isikhathi esikuso ufuna isinquma ingane azizwa hayi ukuthi azizwa ngoba zingezwa zibanjwe umoya wesikhathi amakhanda ayaphithizela ikiphuma ekhaya uma ungathi ayazi ikhishwa umoya wesikhathi ihambe nje khona into ayihambe nje ayazi abanye baphethwe idemon lesikhathi lokungafuna ukulala ekhaya akezwani nekhaya isikhathi esiphila kuso kunoma baphethwe izifo zeinhliziyo zibangwa zeingane ezingezwa zibanje umoya wesikhathi lesi ezinye ziyancengwa phela zokuyincenga kufuna enza intando yengane kuze bezozwana khona imize lidwa zingane izona eziphethe uze kube nepeace kube nokuthula kufuneka ingane iye kwenza ukuthanda kwayo kuzoba nokuthula ekhaya eminye imizi iphethwe ngabomama uze kube right kuyifamily funa kuba babhekisa amadlebe phansi inkosikazi wabhekise phezulu uzoyincoma ke lo mama ethawa wami umshado
kunokuthula kodwa ngathola imvu kaSimakade umyeni wami imvu mangithi imvu ngithi imvu Lamoya wesikhathi wenza abantu besifazane bafuna ukuwaphatha amadoda uma ingaphatheki wenza yonke le akazama ukuyidlisa ayifake stay soft ithambe ake ngikhulumele iqiniso mfundisi umpela umuntu wesifazane ophethe indoda uqalekisiwe ngoba akakhonzi umuntu uma egana usuke yokhonza lithi iBhayibheli uSarai wayethi kuAbraham Nkosi njokubiza indoda yakho ngoJames nje vele awufuni ukuyihlonipha ngathi nanifunda nayo eklasini biza indoda ngoMike makumele amthophe makumele amkhonza amkhulele uthi uyamkhukhumeza mayiqeda ukwenzani senza lokho into imalandela mayiqeda ukwenzani eqeda ukwenzani ungenwaye phi la bekuluma khona angakwazi ukuzenwaya uma eqeda ukwenzani ngimdudu kuba yini umbhele makuthiwa umbhele kwaba kuba hayikini uEric lo umoya walesi sikhathi ngisho emsebenzini bahlala ngamagama abanye abantu ngisho enhlanganweni lezombusazwe bahlala ngamagama abanye uma esefuna isikhundla salonana enhlanganweni umkhuluma kabi kwabakhulu ukuze igama lakhe libe libi axoshwe ngoba ufuna ukuhlala yena izwa libole kusuka ekhanda kuyophuma phansi enyaweni Hallelujah. Matthew chapter 24. Verse number 15. Bese siyathandaza. Oh size Nkosi. Isikhathi sinless. Oh glory, oh glory, oh glory, oh glory, oh glory, oh glory, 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 hallelujah. Funda mntana. Verse number 15 ufunda kanje. Ifunda Ngakho ke lencwadi imemeze labantu balele kuCD bayangihlupha qala phansi nawe isho ukuthi yipi sengafa kufonelwa abantu. Let's use verse 15 ubani khuluma. Matthew chapter 24 Phinda verse futhi. number 15. Matthew chapter 24 verse number 15. Phinda futhi. Matthew chapter 24 verse number Enze 15. lokuattenda labantu abangibuzini ukuthi ngikhulume nathi akezwa kahle endlebeni noma kwazi kwaphindwa kathathu. Verse number 15. Ngakho ke nxa nibona amanyala encithakalo ashiwa nguDaniel umprofeti emi endaweni engcwele ofundayo makaqaphele. Mani bona amanyala encithakalo enkulu asho umprofeti uDaniel emile endaweni engcwele mase niwabona amanyala encithakalo ofundayo makaqaphele.
kusho ukuthi mase nibona amanyala encithakalo qaphelani ikhonto esingenzeka noma nini. Mase nibona besifazana sekuyibona sebeshela besilisa qalani ke nibuke. Hallelujah. 1983 ngangisemusha. Mfike eGoli. Phuma family yakwaPrware ngangisebenza kuyo ngiyothenga izinto zelunch. Thola esangweni. Mase ngibuya kunentokazi. Yaphuma nje izinye elilodwa inesikhala. Ngazi lakhishwa yini nini kuphi. Lale kade laphuma ngoba umlomo ongavuvukanga. Yayicobela izinto zabesifazane ogcina ungamazi noma umpofu noma mnyama khona lezi ezicotshwayo. Sokubamba ilanga. Yangibingelela ngavuma. Ngathi ngedlula lithi hlwi ikepisi lami yalithwala ekhanda layo. Ngangumfana nje othothobelwa seyiyoni singabantu beyithunywa besabayo. Mangithi ulisaphi ikepisi lami. Ithi awuboni wena ukuthi ngiyakuthanda. Yasho yahleka athi amazinyo omanya ngezwe ukuthi tsh kancane. Ejozi mntanami. Kwandonga ziyadunga. Wena ngeke ubuye wena. Njoba unje nje. Ngeke ubuye wena. Njoba ubhayiza la emthwalume wena ngeke ubuye. Endo kwandonga ziyaduma kwesekade limnyama kwamntanami waya. Nyama kayipheli kuphela amazinyo endoda. eGauteng. Kwamntanami waya akuyilibuyayo. Hey, kwanyama kayipheli kuphela amazinyo. Kwanyama kayipheli. Wena ungathi yakosa kanti kwanyama kayipheli kuphela amazinyo endoda. Le ntombazane yayibanjwe umoya. Manibona amanyala encithakalo. Nibona besifazane sebetikiza bengasafuni ukugqoka. Beshaya amapuna. Bayatiza sengathi ithuku liphume ngaphandle komquba. Abasazihloniphi isikhathi samanyala. Bafaka amabhluke ke singenandaba nawo kodwa ngihlushwa into eyodwa ukuthi umuntu osifazane mayesefaka ibhluke udidwa yini kusize wakhe. Asinankinga nebhluke kodwa ngihlushwa into eyodwa ukuthi mayifaka usize 40 yini makuyibhluke afaka usize 36 wehlelana usize. Wehlelani
Wehlalana nginankinga ngalo, inkinga nanku wehla usize. Luyehla. Bhuluko lakhona libambe iqakala lilithi na. Libambe isitho lithi phaqa. Lihlale edolweni lithi ngqi. Lihlale ethangeni lithi phaqa. Lihlale efikeni lithi ngqi. Lihlale esinqeni lithi phaqa. Nasenkomeni. Lalela, mawumfana welusa nyawo, uvala ibodi nansi inkomo. Nansi yana, angazi noma ngayilanda kodwa nansi yana. Iyo le yaya. Mina ngelusa iyo le. Iyo le yaya. Mani bana manyala. Kuvezwe izinto ezifihlwayo ziyavezwa. Ngoba isikhathi samanyala. Kuvezwa nezinto okuthiwa zingama private parts. Ngoba isikhathi samanyala. Uthi uyaqosha mntanami kanti uyalahla. Avela athi umfana inhlanga ngempela futhi imi kahle kodwa indlela egqoka ngayo ngicikwa indlela. Ngeke ngithathe umfazi onje mina. Mani bana manyala. Namadoda angasayithandi. Avela gqoke nje. Khona lamabhluku okuthiwa amalineni. Khona lamalinen lana. Avela ubona umcondo uthi le ndoda inomcondo uyibhluku elivale nje iqakala kodwa inomcondo. Ubona umkantsha lapha phakathi. Wenyusa amehlo. Uyoze ufike lapha phezulu emazambaneni. Mani bana manyala encithakalo umprofeti uDaniel akhuluma ngawo esendaweni engcwele lawo ofundayo makaqaphele. Uma bengagqokanga lezi imfefe okuthiwa amalineni bagqoka amabhluku ebona lapha besilisa ababamba bonde ishubhu leli. Sweet Jesus, sweet Jesus, what a wonder you are. Oh yes, you are brighter than the morning sun. You are better, much better. Oh, I can live that close by. Oh yeah, you are precious, most precious than gold.
manibona amanyala encithakala. Mzalo uzala indoda zolokhu ethi gazi lami, enjani gazi lami, enjani khazini, magazi. Anibona amanyala encithakalo. Amen. Abesilisa bayishintsha amazwi sebekhulumiswa kwabafazi. Umoya wesikhathi shintsha ngesi step sokuhamba, uhamba isisi step. Umoya wesikhathi manibona uthi kuhulumeni ayilimezi yetshena amadoda wagana amanye siyoke sibuke. Lehlile igomoro lehlele South Africa. Indoda kufuna ikane enye. Njoba indoda injena nje. Ngeke ngibuke ngihlala nanka amadoda engihlala nawo. Makhona ogula kuze kunyakaze mina ngubaba. Ayinakani lezinto. Nangu umuntu efa. Hayi uzoba strong baba. Uzoba strong nangu umuntu efa. Amadoda azokana nawo azofa ngiqinisile. Ngoba umuntu wesifazane udaliwe ukuthi abe nethisi. Kunalo luthando nalesandla. Nalokurapa nalokukhava. Nalokiss mncu. Usathana uthi ntshebe thuntshebe. Hwanga thu hwanga. Madola aqinile thu madola aqinile. Ezozala ngomoni. Mani bona lamanyala encithakala. Ofundayo. Noma ngafaka ibhluku elimqina ngqi ezenza intombazane uyabona ukuthi akulona ihips ithambo. Muthi nje kunje qo. Kuthiwa abesifazane bane right. Uhulumeni ukhuluma into angayazi. Ngona kuthule. Adedele thina. Hlale ngisho lento uhulumeni akafakela abantu amanzi, afakela abantu ugesi. Alungise indaba lezi ezinye zokuhola kwezalukazi nosisi beqolo kusupport bonke labo bantu. Kwakhiwe izindlu. Inhlala kahle yonke. Mase kuya ngosimilo somuntu badedele thina ngoba yithi nombhele nombatha. NoDlamini, noVelakazi, noNtobela, noNxumalo, noMthembu esithunyiwe noMahlangu nesimilo somuntu. uNkulunkulu wazi ngomuntu, umuntu akazi ngomuntu. Abafaka amanzi bese behlehla. Mase kuthiwa bazowadedela, bazovula iholo bese bededela thi. Yena khipha isikhiyi umeya bese dedela mina ngikhulu umuthi. Kuzokwenzekani? Isikhathi samanyala encithakalo. Abomama ingane zabo yilotsholwa double. Kunomama abadla ibizo kuze kube kayi6. Sengane yodinele lethwe avela athi male. Mase kuzofuna impahla
sezasebenza futhi kuyofuna lo muntu wakho ahambe kayosebenza azokwazi ukuyikhophela asaza thina ukuthi indaba iyaqhubeka sasinga eshokwazi kakuuye ohlukanisa abantu kade bethandana khona umama abangcole kabi baba nje umoya walesi sikhathi kunamadoda asefisa ukufa imizi iphethwe ngabafazi nezingane indoda iphila kube ngathi umkhulu osebenza engadini indoda iphila kube ngathi umalume osebenza engadini thola umama nezingane zakho bayaxoxa abayisiqhoqo indoda ihlezi yedwa phansi kwesihlahla awuyayishade nalo muntu njalo kuhletshwa yona le ndoda izwe kulokho kuluma ikhanda yena wayengaqedi kade ziyalima ilima kuyo laba mama badayisa ingane zabo emadodeni bazoyidela inkani ngoba indoda ikhonela ukwakhisa ingane ngoba indoda izoshesha ife zisale nawe njengoba ungafuni ukubhildisa ingane uzoyidela inkani izofa zizokupheka abanye bayakhala la kithi bese inkosi ebulasi babeka izandla ingane ziyabahlupha uma usuhlehla ulandela uthi uye walomkhokha ingane beyingathintwa indoda ethi iyayihlukumeza bengingedwa 9 months umuntu ebhaxa bulingana ibebovu benje awema fisa wasa baba wo ingane mama lethi iBhayibheli uswazi nokuyala kuyanika umntwana ukuhlakanipha uswazi akaze luyibulala ingane uswazi luqaqa ingqondo kodwa lezi kuthiwa ingashawa kuze zife zizinja ngcono nenja kodwa isuke la izwe lezi ayithintwa ziyabunguza nje ivingi sinkwa ishiye sinjalo ingasibuyisele eplatini sibeke yosala ubona kube zinkohlo ngoba ayithengi yona umuntu uthi mntanami vetha ungiyeke mama kokuqala ngicela ukuthi ungizale muhluleka yimi angazi ngenze njani ngoba angizange ngicela ukuthi ungizale wangizala wena akusichoice yami ukuzalwa wena waba nechoice yokuzala ngimaintain ke sisi kodwa konke ngiyazi kahle mntana njengoba uhlukumeza unyoko uhlukumeza uyihlo lithi iBhayibheli ombele omunye umgodi kusasa uyaya awuzuhlezi uxhuma phezulu uhili